Zalwane omi phambi kwenu owami wakamtolo ophuma ebandleni laseThru Christ. Ngaphambi kokuthi ngidlule kakhulu cela ukubingelela umpostoli noma umpostoli, ngiyathobeka phansi kwenu. Ngibingelela umama nobaba umprofethi, ngiyathobeka phambi kwenu. Ngibingelela abefundisi bebonke, ngibingelela insizwa, ngibingelela intombi, ngibingelela omama, ngibingelela umshayi wogubhu, ngibingelela ama-asha. Ngithi kini sanibona. Ngithi kini sanibona. Bese ngizogcina ngomuntu omusha. Ngithi sawubona wemuntu omusha. Sawubona wesingayi. Sawubona wemuntu omusha. Hallelujah. Ayongavumi ukuthi akayena umuntu omusha. If you are under 35 umuntu omusha. Sawubona wemuntu omusha. Amen. Awuthi umuntu omusha. Awuthi sawubona Jesu. Siyabingelela. Sawubona wesimakade. Wemafuka ngajiki. Welikolethu. Sawubona baba wethu. Sawubona nkathulo yethu. Obingelelayo. Sayintombi yakwamtolo umshikilana umujula. Ngicela uzobingelela ekhaya TAC, the Assemblies of Christ. Ngiyabingelela. Amen. Ngicela siphuthume lapha ya kwincwadi kaJohn, ngokuka John chapter 5. Uverse 17 wakhona. John chapter 5 verse 17. Ofundeka ngokuthi uBaba uyasebenza kuze kube manje. Nami ngiyasebenza. Hayibolekana. Ufundeka ngokuthini? uBaba uyasebenza. Nami ngiyasebenza. Okay. Asibuyena singaphuthumi sokhathala amashesha. Okay, asibuye. Now this book iyasichazela ukuthi laphayana ukhona uJesu ophilisa ngemini yeSabatha. Ufunda kahle uJohn uthi akuphiliswa ngeSabatha. Usuku lweSabatha kwenziwa lutho ngalo. Usuku lweSabatha uyahlala usebenze. Utholakala uJesu ephilisa indoda eseyahlala eduze kwethu iminyaka yo-38. Now this book yasikhombisa ukuthi inkolo yamaJuda ithi kusetshenzwa ngeSabatha. Awenzi lutho ngeSabatha. Uthini ngisho ibhodwe ngeSabatha. Kodwa uthola uJesu ephilisa umuntu wakhe ngeSabatha. Now lo muntu uyahamba uJesu kuyena thabatha uhlala lwakho. Uhambe. Uthi uJesu thabatha uhlala lwakho. Uhambe. Now umethi thabatha uhlala lakho. Nkosi kanjani ngoba iSabatha njena? Kanjani ngoba kusetshenzwa ngeSabatha? Kodwa uJesu umile. Thabatha uhlala lwakho. Okay. Thabatha uhlala lwakho bese uyahamba. Now le ndoda ihlangana nabantu bakwaJuda. Abantu bakwaJuda laba ebathi kusetshenzwa njengeSabatha. Pho wena wenzani? Okay, le ndoda isiyabachazela ukuthi ngihlangane nomnikazi weSabatha. Ngihlangane nalo owenza iSabatha. Ngihlangane noJesu weSabatha. Hallelujah. Usethi bese baphendula ngihlangane nendoda. Kuyafika kumina yathi thabatha uhlala bese uyahamba. Alright, thabatha bese uyahamba. Okay, abakwaJuda benzani ke? Now these people are in search of le ndoda ethi akathabatha uhlaka lakhe bese yahamba. Okay, bafuna ukumenzani kuJesu njengoba amaJuda sembheka. Asafuna ukumphanisha ukuthi ubani lo ufike ezophula umthetho wamaJuda. Not knowing ukuthi uNkulunkulu uJehova osho njalo ukuthi mangithabathe uhlaka lami ngenze ngihambe. Bese befuna ukumphanisha abaza ngithi ukuthi indoda yecebo. uJesu lona wasifela
wasifela. Angithi uJesu owasifela, not knowing ukuthi hayi akudlalelwa kuleya ndoda. Okay. Asibuyeni. They didn't acknowledge him. Ukuthi impela ungunguye owenza isabatha. Uma ngabe sefikile abakwaJuda sebefikile kuyena bezokala bembuza ukuthi ngubani wena ophilisa ngesabatha. uJesu waphendula kuye wathi, ubaba uyasebenza kuze kube manje, nami ngiyasebenza ukuthi emsebenzini bathi your position has been eliminated. Wena baphendula uthi ubaba uyasebenza kuze kube manje, nami ngiyasebenza. Esikoleni othisha bathi ngeke uphase, phendula uthi ubaba uyasebenza kuze kube manje, nami ngiyasebenza. Emsebenzini bafuna ukungena iposishini, ithi ubaba uyasebenza kuze kube manje, nami ngiyasebenza. Ungayeke nasasakanithi nokuyiwaye tupenasha uthi baba uyasebenza kuze kube manje. Ngingahlulwa yini mina uma ubaba esebenza kuze kube manje? Mina mntwana wakaMtolo, uma Mshikilane uthi ubaba uyasebenza kuze kube manje. Ngibonge ithuba eningiphe lona. Amen.